Ngoba ukhethwe yibona. Ngifuna ukunixoxela indaba kaNkala waseMsinga ekuyona ngizohlala ngawo phansi ngicela ungifundele baba. John 14 verse 10. Yebo baba. Ngalolu suku niyakwazi ukuba ngikubaba nani ngikini. Nami ngikini. Onemiyalo yami. Uthi uShembe ke lalela kahle onemiyalo yakhe. Akayigcine. Ayigcine. Ayi ayigcine. Uyena ongithandayo. Ngiyabonga baba. Uthi uShembe singaphakamisa izandla sithi 100% unyazi. Kodwa uma singayigcina imiyalo siqamba amanga. Ukuthi siyamthanda. Ngicela ufunde u-15 16. Omunye angifundele Johane abancane 4 verse 19. Ngithi page 1194 lelo leyokugcina incwadi. OJohane abancane 4 verse 19. Ngicela ungifundele uJohane lapho nje ukhona 15 16. 15 16 ba. Nina aningikhethanga. Usushembe njengoba sila thina siphethele. Yikho la ekhaya mangabe usukuma uthi ngiyayikhetha inkosi awusho ukuthi mayingikhethe. Ngoba sikhethe uyena. Usesikhethile mase sisukuma nathi phela sesiyamkhetha ngithi. Kodwa mina ningikhethile nina. Uthi uShembe yena usikhethile. Ngiyabonga baba. Ungifundele kwabancane uJohane ngizosho uma sengithi ngifundele nje lelo phepha ilona lokugcina bese ngixoxa indaba ankala ngihlale phansi. Ngoba bangcwele ngiyisithunywa esihambisa leli vangeli engizokhuluma ngalo ngoba uShembe ufuna abantu bakhululeke sebekhululekile la ngifike khona ngoba amaketanga lento engizokhuluma ngayo awabambile amaNazaretha njengoba ubona iNazaretha lihamba emhlabeni lingasho ukuthi ngifikile ekhaya. Alisekho iNazaretha elithi uma seligula lisukume lithi cha indlela sengiyayibona naba bahlangabeza kudalwa yini? Ingoba siye ekhaya. Kudalwa lento engizokhuluma ngayo ekugcineni. Ngicela ungifundele uJohane kwabancane 1194 4 ngithi 19. Bese thweswe thina inkosi. Niphinde bangcwele nina eniney'ngane ey'ncane uma nihamba izifungo. Anojwayele ukunikela amashumi ninikelele iy'ngane zenu ezifungweni. Ngoba uthi uShembe leli shumi mzali uma ulinikela, khona isikhathi ingane yakho ezokhula bese ibona umhlaba omuhle kunalento yasezulwini, ayizuze omubi. Uthi kodwa kuhamba kuhamba isikhathi bese kusukuma leli shumi obulinikela lize kuShembe, lithi Shembe mina nguSiboniso Gumede, ngicela ungikhumbula, ngisafuna ukuhlala la. Seyingane yakho yesibili leshumi. Uthi uShembe-ke ngibe sengiyilanda le ngane yakho, khona isiyenza zonke izinto ey'ngenziwa ingane yeNazaretha. Elifunde. Siyamthanda yena ngokuba waqala wasithanda thina. Uma umuntu esho ithi le ncwadi, uma ngisukuma la ngisho ngithi ukuthi ngiyamthanda uThixo. Manje ngithi ngiyalithanda unyazi, manje ngisuke ngithini? Kepha azonde umzalwane wakhe. Ngiphinde ngizonde elinye iNazaretha elikhona la. Unamanga. Ithi incwadi nginamanga. Ngokuba ngimthanda. Ngokuba ungamthanda kanjani? Ngingamthanda kanjani? Ngokuba ungamthanda ongamthandi umzalwane wakhe, ongamthandi umzalwane wakhe, embonileyo, embone hleze hleli naye kanje, angamthanda kanjani uThixo? Ungamthanda kanjani uThixo engambonanga? Hawu madoda, siye kudlala. Ake siqale sithandane thina bese sithi sithanda uNyazi 100%. Ngiyabonga baba. Ngicela ungifundele lapho kulelo phepha lelo okugcina nje, ngixoxe lento esibophile singamaNazaretha. Lo muzi uNkulunkulu uzowushiya. Kwakhuluma amazwi eNkosi iLanga neminyaka engaphambilini, uthi lo muzi uNkulunkulu uzowushiya. Kube ungumume wabaphangi nezindidwa neziphili. Kuzosala abafile bethi bayaphila. Uzochitheka lo muzi. Usizi lukhulu oluzoba khona emva kwami. Abantu abezayo ikhuluma ngathi inkosi asingakabikho, ikhuluma ngathi abantu abezayo abazophenduka, abazophenduka kuzokholwa, ngeke balifune izwi likaNkulunkulu, ngeke simlalele uShembe njengoba singamlaleli nje thina, ngeke bamlalele nozalo, nenyanga yezulu ngeke izilalele emva kwami. Kwakhuluma inkosi iLanga la ithi uShembe ngeke azalale njengoba naye engalalele. Abantu bayakholwa ngenxa yemali. Abantu bayakholwa ngenxa yemali. Ngeke balinake izwi lophezulu. Abanye bazofika nemikhuba yabo. Abanye bazofika nemikhuba yabo. Mingakhi imikhuba ekhona la esontweni manje? Uyabona khona umkhuba omusha nje wokuthi uma ngifuna ukucula noma iyiphi ingoma bese ngiyayicula la esontweni. Kuwumkhuba omubi lokho bazwela. Ngoba kunomfundisi othizeni owathi ephethe inkonzo wezwe izigi emva kwakhe zithi gqigqigqi. Wathi beqalaza wangaboni lutho. Uma eselele ekhaya uyafika uShembe, uthi uthuswe yini uma ngabe uzwa leza zigi? Uthi baba ingoba bengingazi yini ithi gqigqigqi emva kwakhe. Uthi uShembe-ke bewaba sezulwini lokuphuma ngoba wena ucula ingoma engasiyo yaleli bandla. Ufike uvule encwadini yakho ibhuku lika-23 lika-14 lika-25 verse 37 ubone ukuthi kubhala ukuthini ngey'ngoma ey'hlatshelelwa la. Qhubeka. Amasiko abo siyofika namasiko ethu, bazokwenza indabuko yabo le uShembe owayichitha phakathi. uShembe wasikhipha emabandleni, ukhonza kade khonza ngesonto laselifika isabatha. Uthe besuke enkonzweni akukho kwenkonzo akuthatha, weza yena wasesibhalela ihlabelelo, washisa yonke imikhuba, kodwa khona sebeyibuyisa. Izangoma zongena ngokuthanda ziphume ngokuthanda. Kancane nje baba, izangoma ukuba uShembe samlalela ngaba yikho into ekuthiwa isangoma noma into ekukhiphayo uhambe uyothwasa uma usuyiNazaretha. Ngoba uthi uShembe makade sikhona isangoma awusasikho, kodwa uthi uShembe makade sesihambile emhlabeni many izangoma zize la ekhaya. Ubese uthatha iy'mbuzi ey'mbili emnyama nemhlophe, uthathe le mbuzi nihambe niye lapha ngasethuneni ihlatshelwe khona. Uqale wabika kodwa uthi namhlanje siwethula umngoma wena sibanibani ngoba niyamazi. Bese niyahamba nale mbuzi le nifike niyihlabe, bese nithatha isikhumba nisike iminqwamo, bese niyibeka phezu kwethuna le emnyama. Bese ziyathini izangoma zidle le nyama le ngoba iyona kufanele zidle phela. Uma sesigidile bese uyaqeda wena uphethe le ndwangu emhlophe ngoba usuyiNazaretha, ubese ususa umnqwambo uhlabele emhlophe, ubese uthatha insipho ekhishwa laphaya uyifake emanzini, bese uhlambulula ithuna, uthi namhlanje sigezile ubungoma, bese uthatha le ngubo emhlophe uyibeke phezu kwethuna, ngeke siphinde sibe khona isangoma ekhaya. Zikhona izangoma ngoba silalile. Ababi bayobakhipha abahle lapha ekhaya. Ngibona kumi izimbiza zotshwala emzini, nezangoma zisina emzini yamaNazaretha. Nidla Nidla nibolisa izingane zenu. Nilobolisana nidla nilobolisana izingane zenu nabantu abangakholwa. Ngibona abantu beza namabandla, beza ngamandla lapha ekholweni. Bayofika bazi. Ithi le inkosi siyofika sazi kakhulu ekukholweni. Yabona imikhuba esifika nawo, yabona la ekhaya ngizokukhuluma nje ngoba senkonzweni elungisayo. Ithawula abazazi ukuthemba sihlale kulona ethempelini. Kodwa lifike nabantu ababona izinto zizinhle. Kodwa bangayi kobuza kumnikazi, uma sithuthukisa indlela waze sihlale ngayo ilungile lento shela. Ngani maNazaretha? Kukhona umuntu ophendukayo kuleli bandla ozofika abonele kuwe bhuti, abonele kuwe ma, uhlale ethawuleni, avele athathe ithawula alibhinqa meyogeza azongena nale ndaweni engcwele, azongena nalo la endaweni engcwele. Leli akachazelekayo ukuthi ithawula-ke mina njengoba ubona ngihlala kulona, ngiyahlala kulona bese ngiyalibeka ngesabatha ngoba ngiphinde ngihlale kulona ngesabatha elizayo. Yena athatha libhinqa mebuya kogeza, akachazelekayo. Ngoba umkhokhelo waseMpumalanga uthi ukhonjisiwe ngoJulayi, uthi uShembe umbonile ehambe ebhala abantu, wamdlula yena. Uthi ngathi hawu Nkosi, wamdlula mina, wathi cha mntana makulotshiwe emadolweni akho ukuthi uguqile ngesabatha ngoba uguqe ethawuleni. Lihle lona, ngisho ukuthini, othandayo uyeka, othandayo uqhubeka naso. Qhubeka. Abayuvuma ukukhokhela, abawuthanda izwe elisibuthile, bayofika nokwazi kwabo, bahlakaniphile. Ave behlakaniphile abantu namhlanje, banolimi. Eyi, banolimi olumnandi, bakwazi ukukutshela ukuthi uShembe uyivumile le nto uyayithanda. Eyi, uShembe ungayitsheli uyamazi. Uyazi umshumela uMajiya utheni ngo-23? Uthe maNazaretha uShembe ningayitsheli ngiyamazi. Wathi mina ungibhidile uShembe, ungibizile nomfundisi uMaphumulo esiphuma. Wathi semafika siguqa la ezansi. Wekho uMajiya wekhuza ukuhlabelela kwalezi iy'ngoma ethi bashumayeli. Anikhuze lezi iy'ngoma eseyingenisile emzini kaNkulunkulu sekudanswa. Siyadansa emzini kaNkulunkulu. Wathi uShembe ningayitsheli ukuthi uma nimbona ethulile bese niyitshela ukuthi uyayithanda leyo. Wathi uyabona mina sibiziwe nomfundisi uMaphumulo. Ngafike ngaguqa la nomfundisi waguqa la. Yayithi iphuma inkosi yamaphambi komnyango yabambelela nje kanje eceleni. Yathi Majiya woza. Uthi ngithe ngiyasukuma wangibamba ngengalo umfundisi uMaphumulo. Uthi ngaqala ukuthi umfundisi ngibize ubaba uyangibamba. Uthatha inkosi Majiya ngithoza la. Uthi waphindwa ngubamba umfundisi. Yayisisuka inkosi yathi 1 2 3 yafika yazoma la ngasetshanini. Yathi Majiya woza la. Wayesesuka uMajiya weza. Wamdedela umfundisi. Uyasiza nokuhamba nabantu abadala abazaziyo izinto. Ngoba ukuba uyahamba yedwa ukuthi ngabe ngagaxela. Ithi inkosi umfundisi uyamthanda uMajiki. Wathi umfundisi baba ngiyamthanda. Wathi umfundisi uyamthanda uMajiki, wathi baba ngiyamthanda. Wathi uMajiki uyakuthanda umfundisi. Wathi uyabona la ayiguqi indoda, ayiguqi inkosazana kuphela. Wathi ukuze wazoguqa la bekuhamba phakathi. Wathi indoda owayethi umkhulu mephuma emnyango isiguqe la nesituku ayikho yahamba ngoba iguqi indoda kule ndawo. Ungayitsheli uShembe ukuthi uyamazi uzothi hayi uyivumile into yokuthi hayi uyivumile uShembe lo pastor. Funda bamfundisi uzoqedela. Nani niyothatheka. Asithathekile le ngoma eyifikile bangcwele sebebhola into kaShembe. Iyabhola into kaShembe le ngoma eyifikile sithathekile. Niyilahle indlela kababa. Sesiyilahlile indlela kababa. Anishiye nayo. Ubaba wasishiya sihamba kule ndlela. Namhlanje asiyifuni izihlabelelo zakhe umile. Sisabonyazi. Uma bahlangabezi bakho befika ngeke bakuphike echibini lasephakathoni bathi wena uthwele lezi ngo ngoba phela uyohlabelela into oyithanda emhlabeni uyohlabelela yona kahle. Ngeke uyishintshe ngoba usungale. Ngiyanicela nibafundise abezwayo. Ozwayo uzofunda kangcono. Ongafuni ukuzwa ngeke afunde. Nibayeke abangafuni. Abangafuni wathi uShembe sibayeke. Ngicela uhlele kwinyanga yezulu lapho ithini inyanga yezulu nayo ibuye enkosini ilanga ikhuluma into efanayo. Ithi inyanga yezulu yathi inkosi ilanga kuyo mhlazane isemkhadini laba bayangihlupha. Inkosi ilanga ibikela inyanga yezulu ithi thina siyayihlupha. Beza la bezocela ukugaya utshwala. Siye enkosini sesocela ke baba ngicela ukugaya. Bagayele oyise baphuza baphuza amahewu. Bayimpilova. Bayampilova. Bayampilova. Ithi le ncwadi siphuza amahewu siyampilomba yisibhema lesinempu lesi. Isinempu uma kufikele ukuthi sibheme hamba uye uthi Shembe kukhona umuntu owayebhema isinempu ekhaya ngicela umyekise uzosiyeka nawe. Manje angazi njani. Ngathula ngavevezela. Ithi inkosi inyanga yezulu yathula ngoba ubaba wesekhulumela phansi ekhombisa ukudiniwe. Ha ngizwa izwi selehli se se selehlile ekhulumela phansi. Ey selehlile eseho esesholo phansi. Engasaqedi ukukhuluma. Athi uyezwa ngithi Nkosi angazi ukuthi ibaphi oyise. Iyabuza-ke inkosi ithi baphi labo baba bethu ababanikelelayo esifike sibanikelele lapha kumshumayeli njengoba kuzonikela bebabeka esandleni uma sibanikelela suke sibabeke esandleni sikaShembe kuthi kusuka mese kuthi kusuka futhi bebaphuzise utshwala thina sambe sodla utshwala futhi angazi ukuthi bacabanga ukuthi uShembe ungubani uyini njengoba bemdelela. Ngiyabonga bakhosi kusisi. Ayidinge ukutoliwa bantwana bekweyokugcina. Ithi namhlanje fanele usuke wazi ukuthi uShembe umbiza ngobani wena njengoba umdelela. Ithi siyamdelela. Hayi ngeke ngicela uqedele ithi emzini ogaya utshwala kuyophuza kuze kuphuze ngisho intombazane. Hayi qedele mfowethu ngeke khona la ingafikanga khona. Nginephutha uma ngiyinqamula iqedele ngihlale phansi. Iqedele lapho nje ngifuna bazi abantu bese enkosini ethi baba iy'ngane zami ziyaphuza kwazi wena uyifaka umjovo. Ngizoliphinde ikhambi lokuthi ubiyeka kanjani utshwala. Lilula. Lilula. Kuthi kusuka babaphuzisa utshwala futhi angazi ukuthi bacabanga ukuthi uShembe ungubani. Uyini njengoba bemdelela nje bemeyisa? Uyophuza uphuze ngisho amantombazane kogaya utshwala nengubo emhlophe. Ngiyabonga. Bangcwele, njengoba singamaNazaretha ngiyacela umuntu nomuntu la namhlanje akathathe imbuzi ayithende athi baba kunabantu ababedla idakamizwa ekhaya, ngicela mhlawumbe ubayekise lezi dakamizwa, bese uma usuwenza umcimbi ungasabeki utshwala la, ubeke idrink. Abantu abadala bezwa lento eyishoyo eNazaretha, ngoba umshumayeli uDlamini wangakithi othandweni uwenzile umcimbi ongabugaya utshwala, bafika belwa bethi wena wenza umcimbi ongakwenkomo kodwa ukugayela utshwala. Wayesebikela umama, uthi umama sokwenze njani? Wasethula uthi angifunanga ngoba uzotatazela. Washona esitolo wathenga othulitha bedrink abathathu, wabuya babeke emsamo. Uthi uma esekhuluma uthi nabu utshwala enikucelile, ngiyaxolisa ukuthi ngingabugaya. Bafikile ebusuku elele bathi siyabonga mfana, baze bamnandi utshwala obugayile, uphinde ugaye futhi. Unkala-ke uphenduke ngeminyaka ama-90s, ngo-98 wabika ubuNazaretha, base bemluleka babekhona bathi ungabiyeki utshwala koze kusho okhokho bakho ukuthi yeka utshwala, njengoba beshilo kuwena nawe uyakuganga ngoba ululeke kanjalo. Kodwa ngo-2020 wafika ukhokho wakhe wathi sawubona mzukulu, uthi ngalalela. Wathi lalela-ke ngizokutshela namhlanje ukuthi yonke le minyaka wena uthi uyiNazaretha awusilo, ngoba wehlukanisile zonke izinto okade uzenza usaphila emhlabeni namanje usaqhubeka nazo. Lalela-ke mntanami, ngifuna uthathe imbuzi uyocela intethelelo kuShembe ngoba wonile wagaya utshwala usugqoke le ngubo. Uthathe imbuzi uxolise ekhaya ubese uyasigeza ngoba usingcolisile wena mfana. Lalela-ke, uma ngabe wena uyongena kuleya ndlu othi eyethu, uma uyoshisa impepho uthi thina sesiyaphuma sibaleke, wena uma wenza umcimbi usuke uyiphela abantu ukudla ngoba sisuke singekho, ngoba sisuke sibaleke ukuthi uzosingcolisa ngale ndlela zotshwala oyiphishikisa lapha. Lalela-ke mfana, umndeni kade uhlangene esihlangene ngawe, bekuthiwa wena bulawa noma ufakwe phansi kwetruck, uthi ngase ngithi mina khokho wakho cha angabulawa, ngizokhuluma naye. Uthi-ke sivumelene ukuthi wena eminyakeni obuzoyiphila njengoba ubiwu-70, uma ke waphinda wagaya utshwala sidonsa umnyaka owodwa eminyakeni obuzoyiphila. Siyakuthuma-ke manje mfana, hamba utshela amanye amaNazaretha afana nawe agaya utshwala esegqoke ingubo emhlophe ukuthi ngeke ambone uShembe wemzala. Ngiyabonga bangcwele, ngiyacela uNkulunkulu nje akubusise nikuzwile. Makukhona la engithe nganyathela kabi khona ningithethelele, ngoba kuyenzeka bangcwele uthi wenza kahle kanti usuyashibika, ikakhulukazi thina sisakhula siseyingane, ngoba ibandla laseGoli lake lafika nalo lithi lenza kahle lize kuNkulunkulu ekuphakameni, lithenga isihlalo esiphendukayo zisafika lezi izihlalo kwakusewukuqala nesithengela uShembe, kodwa bathi beza wayesesusa umshumayeli uShembe wathi ohamba ufike ungibuze ukuthi obani laba abashaya ithuluzi abeza, bafike bayichaza ukuthi ibandla laseGoli. Yathi inkosi awuhambe ufike ungibuzele kubona ukuthi kambe umakoti uma ehambisa umbondo emzini uye kutikize yena noma ukutikizela abalethe kubona umbondo. Wafike waphendula umshumayeli wathi baba kuye kutikize la bekulethe kubona umbondo. Yathi inkosi hamba ufike ungitshelele bona ukuthi isipho sabo saliwe ezulwini ngoba bashaya ithuluzi kungelona ilanga lemigidi. Iy'ngelosi zasezulwini ziyabuza ukuthi baba le migidi ikhishwe wena. Ngiyabonga Nkosi iqinisile. Siyabonga mazamnandi saphela ubufakazi benkosi, inkosi izobusisa. Amen. Siyabonga kakhulu bangcwele. Ubufakazi bephe inkonzo. Basiphe inkonzo enhle. Neseluleko esakhayo. Amen. Indaba yenkonzo yinhle ngoba ifuna umuntu, lo muntu osuke esenkonzweni ukuthi usuke ekhaya eyitshele lenhliziyo ukuthi ngiyakushenda, futhi usuke ekhaya eshilo ukuthi ngifisa Nkosi uma ngifika lapha ngifike ngilele izwi lakho ngingalaleli omunye umuntu, ngoba masuke size ngamanzi sisuke size uNkulunkulu. Ngiyafisa sengathi uNkulunkulu bengasipha inhliziyo ezinhle nenhliziyo ezifanele ukuba kuye. Amen. Ngoba kungenzeka ngcwele sesizitholile izinto eziningi ngamanga le ndlela, kodwa bese kutholakala ukuthi khona umuntu ozongaphumi nalokho futhi khona le ndlela. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngabe uNkulunkulu bengavumi indlela ezinto, avule ingqondo zethu ukuthi lezi zakhe, ngoba ngesinye isikhathi ngizama ukuthinta abantu inkonzo iphelile, abafundi bayiqedile inkonzo, kodwa ngesinye isikhathi khona indaba kaJakobe no-Esawu, labantu ababezala ubaba nje owasemdala ngabona nasemehlweni, kodwa wathi besefuna ukubusisa phakathi kwalezi ngane, efuna ukubusisa ingane yakhe u-Isaka, waseyitshela ihambe nezingane zayibusisa. Kwabe sesumama wazi ngokuthanda kakhulu lento uJakobe, wathi mntanami ngizwele wakho ukuthi uzofuna ukubusisa ubusisa usibani bani, uthi akwenza ukuthi phuthuma ibambe imbuzi nje kuzokulowo. Wathi indoda endala wayengabona emehlweni, yasho ukuthi ngiyasiza isikhumba sakho bantwana, ngiyasiza isikhumba sakho ukuthi esanise, kodwa izwi lakhe lajabula. Ngiyakubona ngisho imali yokuguqela ukuthi ngishumayela wasemthonjeni, kodwa kuyasho yini ungabonakala yini ngishumayela wasemthonjeni uma sewuphumule la ngaphandle sewungasaguqilela, kuyasho yini ukuthi ngishumayela wasemthonjeni? Kade khona uNkulunkulu izolo ebesiphethe thangi sikushiyile izolo ibathi khululeka ukuze singafani noJakobe owezenzise ukhona kusenhliziyweni umuntu. Kodwa bafethu, bengicela, ngoba lesi isikhathi khona into ibe buhlungu, bathi abantu into engingayithandi kakhulu nje kumaNazaretha yile nto yokuthi kaguqo umnyaka indawo ingabe ngesabatha zimbili bafethu, 35 evesini Philip 2:10. Zinhle uzibeka amathanga. Khona itholile. Philip 2 evesini leshumi. Kuze kuthi ngegama likaJesu Ngenzela bafowethu ukuthi nokhona la endlini ozibuzayo ukuthi ngabe lento yenziwa yilaba bantu. Bayenza ngokomyalelo kaShembe yini? Kodwa incwadi efundwa ngumfowethu lapha ithi ithi kuze kuthi ngegama likaJesu ayingasho ukuthi ngogama likaJesu. Ithi ngegama likaJesu. Amadolo onke aguqe. Njengoba ngiguqile nje kusho uJesu uthi amadolo wonke aguqe. Abasezulwini. Bese guqa abasezulwini. Nabasemhlabeni. Nabasemhlabeni basiguqile nje. Nabaphansi komhlaba. Nabaphansi komhlaba baguqe. Zivume izilimi zonke zithi uJesu Kristu inkosi. Nkosi kubusise. Mase senze njalo sivume zonke sithi uJesu Kristu uyinkosi. Khuluma ngendaba yakho noJesu. Usathe ushembe mefika emhlabeni wasethi bami njengoba ngiletha apha emhlabeni nje ngilethe imithetho kaNkulunkulu yamise ayithumela uJesu. Namhlanje lo mthetho sengifika nayo kodwa inkinga sikuke khona basuke abantu abaphambane nayo. Basuka abantu abakhonza uJesu baphambane naye. Kodwa thina nemithetho asilaleli ngokusho kweBhayibheli asilaleli ngoba kusho uShembe, silalela ngokusho kweBhayibheli. Amen.